Hola hola bafethu, ngiphinde nginibingelele bafethu njena ngithi angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlale ngingahambi ngedwa. This is home run with Mageba P_M_B bafethu umjida wakhona le e-Pietermaritzburg exa kwaDambuza bafethu embali la ngiphuma khona akekho ongazi ungazi kokufika izolo angithi angithola kaMgwagwa bafethu ngiphuma khona ngizalwa uBongani ufike uBongani uFikelephi angithi angithola ufikile pho kwaMakhathini bafethu njena ngithi angihambi ngedwa oMakhathini bakhona bangibhekile njengamanje banami bafethu basho kuthiwa uMagebule kwandonga ziyaduma kanyama kayipheli kuphela amazinyo aleyo mpahla indoda phela bafethu angithi nangithola mina njengoba kuwuMageba-ke bafethu namhlanje ngifuna ukunitshela nje ukuthi eyi khona le ngane le kuthiwa uThatohatsi Thatohatsi mfethu ushaya ngenye indlela mfethu engingayi-understand loya mntwana nje mina mfethu kahle kahle ngiyamnika i-award. Kulo nyaka nje bekumele athole nje ama-award angazi amangaki ingoba phela ike-South Africa uwuthatha oluningi kodwa leya ngane le kuthiwa uThatohatsi, hha leya ngane inswempu. Unswempu loya mama, unswempu loya mntwana eyi mfethu unswempu. Umfaka kwi-hip hop uyakubulalela, umfaka kumaphiyano uyakubulalela, umfaka kwi-three step uyakubulalela. Sekushoda angene kwi-reggae, aphinde futhi nakhona kwi-reggae akubulalele. Umfaka ku-R and B akusakaze. Impi leya ngane leya inzima kakhulu bafethu. Igama layo angifuni ukungasho kakhulu uThatohatsi. Hhayi leya ngane leya inswempu kakhulu bafethu angifuni ukungasho. Ngiyacela ukuthi bafethu niyisaphothe leya ngane iyakude kakhulu. Kulo nyaka nje kumaphiyano nje bethi lona vocalist nje ingihambela phambili. Hey, sesihlale sithukile kulamalanga phela saqhuma iy'kwebhisi ngapha nangapha ungathi sisaye isikwebhisi kade sekuyileyo mpahla. Eyi kushubile ama-cricket siyawasaba. Ngisala kuThatohatsi bafethu hhayi le ngane le inswempu le too much. Thatohatsi inswempu kakhulu. Okunye futhi okulandelayo bafethu khona lo baba lo kuthiwa u-Ike Khumalo. Uma uzwa amazwi u-Ike Khumalo mfethu uyababa he's very smart and futhi uyalahisa at the same time. Lo ama-time mfethu unokukushaya ngestori akushaye ngestori mase ethi phela mina ngiyona ibhara yabo mina ngwaselokishini angiyena owasemakhaya angiyena ufamjuliya wena mfethu unokusho amanye amagama ahlekisayo mfethu ubothelwe ama-time uyahlekisa lo engathi ungahlala naye le whole day u-Ike Khumalo uma uthi awumazi u-Ike Khumalo mfethu ngiyacela umcheck-e nawe mfethu uyakha kakhulu loya mfethu. Uma ubheka izinto ayirengayo wena mfethu uyakufona uyakhona ukugeleza ubone ukuthi kuse lo muntu kahle kahle unolwazi la-back in the days, hhayi lo lwazi lamanje yabo. Unolwazi vele sengihlanganisa lolu lamanje ngiyalibona sengisho lolu esingalazi thina i-information esingayazi anayo. Uma kuwukuthi uyamlandela lo wama-time mfethu uzokugelezisa into ehlakaniphile. Igama lakhe u-Ike Khumalo. Uyambona kakhulu kulama shows lawa o-Penwell yabo o-Convo Show ukhona lapho mfethu uke wafika la ku-Podcast and Chill ku-Mark G uke wavela nakhona. Igama lakhe-ke u-Ike Khumalo. Nimbheke bafethu baba uhlakaniphe kakhulu mfethu uney'mfundiso ezakhayo. Ngiyanitshela bafethu angidlali ngani. Okunye futhi okulandelayo engithanda ukuthi sikusho namhlanje nakhu la. Nawe futhi ungakhomenta uma kuwukuthi ubhekile njengamanje le video, usubscribe, usho nawe singambheka esimele simlandele ukuthi ubani bafethu owakhayo oney'mfundiso ezakhayo njengabo oPenuel Mlotshwa. Nabo basifundisa kakhulu mfethu baney'mfundiso ezakhayo kule show yakhe. Ngiyayithanda kakhulu futhi i-show yaPenuel, imnandi kakhulu i-Convo Show. Cha imnandi kakhulu leya show angifuni ukungasho. Ebese ngiza la, angifuni ukuthi ngingayisho le. UBra Dave, hhayi uBra Dave mfethu unzima kakhulu uKing David Studio, David Mashabela. Uzimalanga leya. Naye ngithanda indlela yakhe yoku-interview-a abantu, akamane nje avele nje athi bhadla, unendlela yabo yokubuza umuntu ukuthi ekuseni uma kukanje wenze kanjani or ukhulele kuphi, bekunjani ukukhula, oh wakhula ama-siblings akho emangaki. Oh, uyabona lezo y'ndlela uBra Dave-ke loyo bafethu, uBra Dave angifuni ukungasho indlela yakhe yokwenza ingihlaba umxhwele kakhulu angifuni ukungasho isezingeni ngokudlulele bafethu. UBra Dave, King David Mashabela bafethu nimbheke kakhulu enye inkunzi malanga leyo angithi uyangithola. Mbheke ngampela uBra Dave, inkunzi malanga. Hhayi inkunzi malanga bafethu inkunzi. Nimsheke bafethu uBra Dave angifuni ukungasho. Enye into ebaluleke kakhulu engithanda siyisho bafethu, khona into esingayinakile yona mfethu eyenzakalayo. Yabo lo mfethu lo kuthiwa uthole idayimane Hawu Tony Dayimane futhi ngeke ubuye. Ngeke ubuye kuTony Dayimane, ngeke ubuye. Loya mfowethu loku afika uTony Dayimane mina bangi-introduce-a kuyena, cha phela mina bengingamazi uTony Dayimane angifuni ukungasho. Kodwa ngathi uma ngilalela ngibona leya vidiyo yakhe elengise khona imayikhi, la kulenga khona imayikhi lapha ecula lapha esho ukuthi ngendlela yakhona, ngiyasho ukuthi le ntwana ngoba inswempu nje le ntwana. Ngibuze ukuthi ubaphi le ntwana manje madoda? Kuthiwa uTony Dayimane. Ngithi yes, yes. Owakuphi? Kuthiwa hhayi intwana nje yakhona le edubane wena mfethu esanda kungena yakhona eMlazi. Ngisho ukuthi yo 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 ayifaya. Kuze kube manje wena mfethu ngisafa ngayo uTony Dayimane. Leya inkunzi malanga. Umjita ongeke wena mfethu um-predict-e. Ungayitshela ukuthi wena mfethu hlampe ushaya igazi i-rap kodwa imizwa yesiNgisi yabo. Kodwa manje u-understand le shandi sakhe ngoba imnandi and yabona amafutha ajwayele ukuwaphatha unokuphatha oNomfundo Mo, oLwah, uphathe noThatohatsi. Uyayibona nje le nto lapho ukuthi lo mfana lo uyayazi into ayenzayo. Uyabona? UTony Dayimane uyazi into ayenzayo, angifuni ukungasho, hhayi cha uTony Dayimane unswempu mfwethu, unswempu ngokudlulele. Uyabona nje kwi-hip hop kulo nyaka, hhayi ungihlabile umxhwele kwi-hip hop. Ngingamnika i-best artist of the year uTony Dayimane. Nawe ungakhomenta-ke lapho usho ukuthi kulo nyaka wena kwi-hip hop ubani omnika i-best artist of the year kwi-category ye-hip hop. Angithi uyangithola? Bafethu into ebalulekile kakhulu ukuthi bafethu siy'bheke lapha emakhaya kuqala unyaka omusha manje. Njengoba uqala unyaka omusha kumele sibe namaplani amasha nathi. Siy'bheke bafethu siy'nakekele. Si-enjoy-e kodwa sibuye nganeno. Ngiyazi bafethu ukuthi akakashayi ngisho u-happy new year, uyi-thirty first azikakashayi kodwa before zishaye iyi-thirty first awukhuleke nje ubonge ukuthi uNkulunkulu ukugcinile kwaze kwafika lesi khathi. Ezinye izinto bafethu kumele singayithathi for granted lezo, sibonge nje kuMvelinqangi. Ayikho into ebaluleke njengaleyo ukuthi nje uhlale phansi nje uguqe ngedolo ubonge. Angizwa. Mina ngiye ngithande ukuthi umuntu abonge bafethu, angifuni ukulonganda kakhulu, ngilonganda kakhulu ngihebelele ngihebelele kodwa bafethu asibonge kuNkulunkulu ngakho konke okuhle asenzele kona. Shout out kuThatohatsi bafethu kulo nyaka le ngane le angenzela amafilimu bafethu uThatohatsi, hhayi mina ngiyamsalutha lo mntwana lo Thatohatsi. Phinde futhi ngingakhohlwa ubaba uDokotela Nduduzo Makhathini. Baba uDokotela uNduduzo Makhathini bafethu hhayi kunzima la. Shaya i-jazz. Angiyazi le jazz ayishayayo mina ukuthi lo baba uyithatha kuphi le jazz. Kodwa yena inswempu. Yabona nje umsebenzi wababa uNduduzo Makhathini cha uyazikhulumela. Muhle. Muhle. And futhi ukhona nakule ngoma le e-Ladysmith Black Mambazo ethini you make me happy. Nobaba uMbuso Khoza ukhona lapha kwi-Ladysmith Black Mambazo. Kanti okunye-ke futhi engithanda ukuthi nje ngimchome uPhaphi Legwalagwala, ubaba uMbuso Khoza. Kuningi nje akwenzile akwenzela i-art and culture yase-South Africa ne-heritage yase-South Africa. Uyabona? Lokho nje bafethu singakuthathi kancane, sibabonge abantu abakanjalo abanjengobaba uMbuso Khoza, engathi uNkulunkulu angabagcina njalo, obaba u-Doctor Nduduzo Makhathini abagcine njalo, obaba u-King David Studio abagcine njalo, o-David Mashabela, siyabonga kakhulu, o-Penuel, o-Bra Ike, abanye abafuthi abahlakaniphile labo, ngithanda nje i-mentality yabo, indlela abacabanga ngayo. Yinhle kakhulu indlela efunakalayo emphakathini. Ngiphinde ngibonge nombuso lo kuthiwa uMbuso Zulu, President uMbuso Zulu wesengashintsha. Uyabona lo futhi into ayenzayo mfowethu cha yinhle kakhulu. Mbuso mfowethu qhubeke njalo mfowethu ungayeki, siyakubona thina. This is Home Run with Mageba P_M_B. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa and ngohlale ngingahambi ngedwa, ngihamba nabantu abadala oMakhathini oNtshebe bakhona la. Ngiphuma kaMgwagwana, umfana kaFikelephi lo noBongani. Khona le gqa kwaDambuza kaMgwagwa bafethu embali kaCaluza. Qi ngizwa ngithola. Gungu Elephant.